Sanibonani la ku-One Phakama, Nibingelelo Sifundo. Igcokama elisha alideli ukugadla uBig Zulu ngoba bese libeka nje liphinde liyincome ekutheni lithi lona abafana bami bonke laba yimi inkosi yabo. Nawe abapapeni Zulu zakhele abakho nobuso benkomo. Uhlukane namajongo ami, yimi isibuko samajongo, yimi inkabi, wena uyithi Becks. Ebeka kanjalo nje egadla kuBig Zulu. Ubeke esefaka lesi sithombe sakhe enokhwalithi ethi yena uyisibuko samajongo. Kanti uzokhumbula-ke wake wathwebula isithombe kanye negcokama elihle njengoba usibona nje mbukeli wethu. Ngokubuka kwakho mbukeli wethu, ngabe uqinisile yini uMthandeni mayethi yena uyisibuko samajongo? Babukela bonke kuye ukhwalithi kanye noSanele uDuyazi igcokama elihle. Cela nje mbukeli wethu ushiye ikhomenti yakho ngaphansi ku-comment section, ungakhohlwa uku-like-a noku-subscribe-a. Ngiyabonga, bathi ziyakhala.